Sana nenye ingane lapha ha. Wena. Okay, mina Dani. Inkomile boy langani inkomile. Usasho. Ingazi David. Ay Mungu lomjisa lo. Ay Mungu phela letana la. Ay sana wena. Akubona iboshela ke ami. Makho wahlanya gqoka iphente ekhanda. Makubuye ukugethela senhlanya uthi siyaphapha. Okwakho uyinyelile uzonya kusasa ephinde shona. Oh shit! Oh shit! I don't want peace. I want problems always.